Hayi, ngoba usushilo nje ingqwala ayibingeleli-ke. Mhm. Ayibingeleli sekusane kufanele kuhlale udabeni-ke manje. Vele straight to the point nje. Kungabisalokhu kushona leli kushona lena nje manje. Hayi, iyona ingcwele ngempela. Yeah, Bhuti sakonakele. omdala ngifisa ukwazi ukuthi isukaphi legama lengqwele, umngqwele nje insizwa le usukaphi before kufika naku-TikTok nako-social media kwaqala Igama elithi ingqwele igama nje likhona nje likhona. ngisho emakhaya akekho umuntu Emakhaya. okuthiwa akamelekile ukuyibiza ngengqwele. Eh. Ukuhlela emjondolo Yebo. kwabanye abantu kuyisici kakhulu. Namanje kuseyisici, yabona. Mm. I-security kuyisici kwabanye abantu lonto leyo. Mm. Manje uma ukwazi ukuyiveza lonto leyo sokunomngqwele. Ngoba usuke ukholelwa kulento lempilo oyiphilayo futhi unethemba lokuthi mhlambe akulona ihlazo ukuthi uhlale emjondolo. Ukuthi nje isigaba sempilo esiselapha kusho ukuthi uyohlezi usemjondolo yabona. Shiya ke mina ukuthi ke sengize ngakuthanda ke phela amaconsi lawo sengize sakhe ubuhlobo namagundane kanjani. Kodwa akusona isigaba ongadluleki kusona. Kuyadluleka kusona. Manje abanye abantu obesibesukile emakhaya lapha bafuna ukwazeka nje ngathi empilweni bayaflowa nje bahamba ngezisu nje. Upresident nje awuyiboni kuleso sikhundla lesi sikhulu sokuthi uphethe izwe. Ngashuba kakhulu. Yini kodwa ungayenza ngisho kuningi ongakuletha ukuthuthuka. But the truth shall set you free. So lalela mntu omnyama. Namhlanje ngiphethe ilegend, namhlanje ngiphethe ihero, someone esike sibuke esilike esicomment esijabule ukuthi upostile. Ngiphethe ingqwele. Bhuti omdala ngibonge kakhulu nje ukuba khona kwakho la ukuthi uhlale phansi nathi. Siyabonga bhuti omdala sawubona. Hayi, ngoba usushilo nje ingqwala ayibingeleli-ke. Mhm. Ayibingeleli sekusane kufanele kuhlale udabeni-ke manje. Vele straight to the point. Kungabisalokhu kushona leli kushona lena nje manje. Hayi, iyona ingcwele ngempela. Yeah, Bhuti sakonakele. omdala ngifisa ukwazi ukuthi isukaphi legama lengqwele, umngqwele nje insizwa le usukaphi before kufika naku-TikTok nako-social media kwaqala Igama elithi ingqwele igama nje likhona nje likhona. ngisho emakhaya akekho umuntu okuthiwa akamelekile ukuyibiza ngengqwele. Kodwa nje into ekhona nje ingqwele noma ubani angayibiza ngengqwele. Kodwa phela kufanele kube khona nawe okuthile umngqwele obenzayo phela. So uba waqamba wena like ngizama ukuthola istory ukuthi wena yaqala phi yonke lento yakho. Cha phela mina yonje i-account yami ngiyiqala Sure. bengidocumentate. Okay. Lo mngqwele-ke lo mngqwele lokungibenza-ke la kulento lokube comment abantu ayingqwele. Ingqwele lensi. Ngathi cha ngiletshathe leli ngilebeke eceleni yabo. Ngoba nje babona umngqwele engibenzayo la ngihlala emjondolo ngoba ngiqala kakhulu eGoli content yabo. Okay. So izinto bezenzeka bekuphoqa ukuthi bebone ukuthi ingqwele le yabo. Ngoba ngikhuluma into zasemakhaya ngikhuluma nasemjondolo umngqwele-ke lo. Sure. Ubavezela nje impilo yakho izinto zenzayo and ngithanda iqiniso lakho ukuthi uyaveza impilo so that umuntu angeke aloke efihla angeke aloke eba ashamed ngempilo ayiphilayo. Umotivate nje abanye abantu abaphila the same life. Yeah, ubona ukuhlela emjondolo. Yebo. Kwabanye abantu kuyisici kakhulu. Namanje kuseyisici yabona. I-security kuyisici kwabanye abantu lonto leyo. Manje uma ukwazi ukuyiveza lonto leyo sokunomngqwele. Ngoba usuke ukholelwa kulento lempilo oyiphilayo futhi unethemba lokuthi mhlambe akulona ihlazo ukuthi uhlale emjondolo. Ukuthi nje isigaba sempilo esiselapha kusho ukuthi uyohlezi usemjondolo yabona. Shiya ke mina ukuthi ke sengize ngakuthanda ke phela amaconsi lawo sengize sakhe ubuhlobo namagundane kanjani. Kodwa akusona isigaba ongadluleki kusona. Kuyadluleka kusona. Manje abanye abantu obesibesukile emakhaya lapha bafuna ukwazeka nje ngathi empilweni bayaflowa nje bahamba ngezisu nje yonke into ihamba kahle yabo. Abafuna ukubonakala ngathi nabafike egabeni zempilo zeziphi. Iyona ke lento enza ukuthi umuntu osemncane osemakhaya mekubuka lapho ubhuti wakhe eyitshela ukuthi nje wena kulula yonke into. Mase fika kulento lento impilo inzima mase fika eThekwini noma eGoli. Mase thola umzimba usuyaqala usefuna ukwenza into errong. Ngoba wona azange umvezele ukuthi ikhona impilo enzima eGoli yabo. Onhlezi umvezele nje ugqoka ublend note uyadunusa uyaqulusa. Akukho la kuveza khona nje cha nami ngeke ngawugqoka ubhend ukuthi igqola isikhathi sami esidabukile impilo nje ibenzima uyabona. Yeah, cause nginokucwasana la ngaphandle sike sibone like especially kwi generation youth abantu ukafihle ukuthi usukaphi ikhaya lifihle ngoba manje ufuna ukubukeka emuhle ebantwini but wena nale content lo kwazile ukuthi uyenze uyikhiphe ebantwini ukwazile ukuvuselela ubafundisa into ephilisayo ukuthi no ungasabi ukuthi usukaphi ngoba ikusasa laziwe. Yeah, yabo nje ngiqala nami ngangazi ukuthi i-content uyi-content nami ngiyiqala nje ngoba ngangakwazi TikTok kanjani ngayiqala ku Facebook nje yabo ngingazi ukuthi wenza lento i-content
nangithi nje ngiveza ngoba ngiqala nje ngayiqala ngiqashwa kwi-security. Okay, Kuyiqala ifidi okay. yami yokuqala nje ngayiqala ngiqeda ukuqashwa. Yebo. Yabo ngoba nganginalento uthi emakhaya ukuthatha khona lento uthi umncane kanje usube i-security yabo. Ngathi akungiqale into engizoyigqugquzela mina ngayo yabo. Okay. Uthi ngithola isithuwelo lokukhulu. Yabo nje ukushaya ividiyo nje ukhuluma nawe ukuthi hey sengiqashiwe kanjani. Yabo lento leyo. Leze nje ngikhulume nami lento esikhule emakhaya isatsho ukuthi i-security hey usuyoba i-security koze kovalwa ke ayisekho enye into yophinda ilungu yabo. Ngayiqala kanjalo lo ngigqugquzela mina. Bagcina shu nabanye abantu ke beyithanda kanjalo. Kwaze kuphumela igama nje content kanjani. Kodwa nje mina ngiqala nje ngangivezela impilo yami. Inkinga semjondolo. So awufake nje impilo yakho. Mangasambe nawe manje. Mm. Ngafika kule ngishide eminyango manje. Okay. Masambe nawe uye emngozini kuyimanje. Yathemba ukuthi wakambona umlungu. Ngiyakuzwa. Ukukhombisa wahamba la umlungu nanti unyawo lakhe la. Yabona. Good, ngiyakuzwa mina, ngikuzwa kahle. So asike sibuyele back emumva kwi-background ke. Singakashaya isikhathi sokuthi ubuda commentator ukuvuka indaba yobungcwele. Asiye kuwena nje bhuti umdala mhlawumbe usilandelise ukuthi wakhula kangephi, udlala nobani, kuze kufike kule point uthi okay fine manje sengiyofundela ubusecurity because ayikho into wrong lapho. Usizama ukukhipha le mindset yomuntu omnyama ukuthi ayitshitha ngiyi-security ayibukele phansi kanti usangashaya grade B ashaya grade A athuthuke bhuti omdala. Ekudlaleni nobani ke ngeke singikhumbula imayo kuphela. Okay. Imayo kuphela. Ngazi kwabanye. Ngangidlala kubo baba nje kuphela yonke imidlalo edlalwa. Mengawubanga ubaba ngiyichitha ke lento. Uyayeka le. Ngiyichitha. Should azweneke la. Ayivali indaba lento le. Kodwa nje mina ngikhulela emakhabeleni. Khona ngikuthisa emakhabeleni eMsinga. Okay. Ya indawo nje eyazi yakho ngamaqhawe. Wamuthi umthende angazimazi ngikho ilokhu iqembu lengoma uthi umthende. Manje bhuti umdala mina ngikhulele elokushini yabo manje ngiyazi impilo ngiyafisa yabo lempilo iphilile ngifisa kabukabi. Ngifisa ngeke ulunge emakhaya ngiluse. Ngiye ngisho nami ngibe proud ngalusa yabona nje. Hayi mina kuluse nangilusanga kangako manje inkomo emakhaya zine le ndawo ehlala ehlala khona yabo. Asekisidinga ukuthi uyibuse njalo siyibuyisa leso sikhathi. So akubanga lokulusa abakuchaza abantu yabo ukuthi kushobe uvuke eksena njalo inkomo ihlala enkangalo yabo ilanda ngaleso sikhathi mhlawumbe iphela inyanga inkomo wayilandile mhlawumbe uyilanda uhamba uyibheka emokhona esigulayo uma uyilanda ivele sibayeni ulungisa lokho yabo. So angilusa ngalendlela leyo bechaza ukuthi hey ngihamba njani ngiqale ngodipha ngesikole yabo hayi cha ngabe ngiqamba manje. Kodwa nje ngisuka emakhaya emakhabeleni abantu abathi ukuthuka lokhu kwazeka emakhabeleni nje imthente umjabulise. Lo mcimbi umjabulise. Okay ngiyamazi ngiyawazi uMaskandi ngiyawulalela ka. Uyalalela uMaskandi yazi umjabulise. Hawu ngiyawuthanda uMaskandi. Umjabulise akazafunda neclassini ukuthi phela ke umazi live wena. Hawu ngeke ngithi live kuthiwa ni mazi Busende. Okay. Mazi Busende ngeke ngithi live mhlawumbe zoba ngathi mhlawumbe umbona nje. Umbona. Okay ngiyakuzwa kodwa. Sake safunda nje naye esikoleni esisodwa. Angisakhumbuli kahle ukuthi iclass elilodwa kodwa nje sasafunda nesikoleni esisodwa eprimary. High school yangazi ke ngicathi kwase esenze ngaphethekini. Waphindwa zohlala eHammersdale. Hammersdale la futhi ngiphinde ngahlala khona. Yabo. Saphinde sabonana futhi eHammersdale yabona. Okay. Yabo so nje abantu imupho umculo semakhaya. Kodwa nje emakhaya kusuka nje mase kuba ingqwele. Mase kuba nje wasuka nje from high school wakhuphuka wafunda up like sasikhumbula igama lesikole. Akuyasikhumbula phela ngiyasikhumbula ngesikole. Yilokhu kwasenge primary. Nakhona ikhona le umngqwele nje. Cha phela ikona ke la ke phela kwasuka khona ke umngqwele lapho. Okay. Kanjani usichazela kancane usithi nje. Ayichazi ingqwele. Yabona manje ungifaka kwenye ingxenye ke manje. Ayichazi ingqwele. Kodwa nje ila kwasuka khona lento yomngqwele yabo. Ize noma lapha ke mhlawumbe izinto ngangayikhulumi kakhulu izinto lapha ngangikhuluma kakhulu ngenqindi. Okay ngangamuhla kakhulu ekukhulumeni isikhathi eside yabona ngangisheshe nje ngicinaniseke nje ngithole sekuwena sengiphefumula eduze kodwa umngcwele ngicathi mhlawumbe into eyenza kakhulu ukukhuliswa nje umawe yabo mhlawumbe izinto ungayitholi kakhulu ezinye izinto waphela kubona umngcwele bokuthi uyindlavini phela yabo khona ukuthi nje impilo indlela ebengakhona izinto okwazanga uyithola zonke ngaleso sikhathi yabo ugcina futhi ungasenandaba nje nezinto yabo noma usubheke nje mina nginayo drop uthi ngafica kulenga izinto inqwaba yabo ngoba yini angijwayelanga ukuthola izinto eziningi aze ngamukele ukuthi hayi ke lokho anginakho uma akanakho ukwenza lokho masithole nje ukudla nani uniform siyaphila kuyaphela lapho manje umngcwele uqala kanjani ke lapho leyo mpilo enjalo idinga ingane ekwaziyo ukuthi kubona uma kusiphi isimo la
akekho ubaba akekho umuntu okwazi ukuseka uma ngayo yonke indlela. So uma into akayitholayo ukuthi siphile akudingi lokhu ngibona impilo yamakhelwane nami sengifuna ukufana ngenza amakhelwane lokho kube etafuleni ikona fanele siphile ngakho. Mokuthiwa kuyahanjwa esikoleni angihli ubusho ukuyihloba yabo. Mokuthiwa kuyaswenka ngongena ngawo ugrey loyo yazi ngofaka ivest nje emhlophe la ngingena kugrey. Okay, ngiyakuzwa. Kwathi ngene nophaqa sengiswenkile ke mina lapho ngikhipha ubhola. And amazwi akhe ayaphilisa, yazi amazwi akhe ayaphilisa because omunye umuntu serious umuntu oyifan nawe uzosho ukuthi ayingeke ufuna uBrentwood yabo ufuna amakhaveli thothi abazali abanawo Abanayo lo nto. abanawo. So mhlawumbe kumuntu obukayo manje okuliso simo kulowo mqondo uthi nje into uyifuna inkane kubo ngamani ningathenga irice Mase silambe ingolo sidla ingolo. athina amazwi ayizwe nje kuphuma kwingwele athina amazwi lo muntu. Ukwamukela nje isimo sakini. Uyitshele wena nje ukuthi kufanele sishintshe wena phela. Okay. Yini indaba ucabanga ukuthi labantu la kufanele beshintshe isimo sakini wena shintsha wena ke umuntu wena unenhloso zokuthi lesimo kufanele sishintshe. Yabo nje mengisuka ngemakhaya mengifuthi ugesi ungekho kufanele ngophila lapho ngeke manje ngahamba ugesi ungekho sengoba ngumsindo ke manje lana indaba ugesi la emakhaya manje sakhe maze emfuleni yiba ekhansela ke bafala ugesi bafala itiyela. Yabo lethu ushintsha wena ke ngoba phela manje ngeke ulokhu ukhalaza ngezinto ezikhona. Yabo ukuthi wena impilo yakho uyibona sishintshile akusho ukuthi sekufanele ke manje wonke umuntu ebeke lesigaba sokusona. Wena uNkulunkulu ube ngakuwe washintsha kwakushintshayo kodwa akusho ukuthi kufanele manje usifake kulo mpilo ngenkani. Emakhaya nje mfethu isimo sakhona silento esiyiyona moya khona fanele uqonde ukuthi hayike sengibuyela la ngaqala khona yabo. Futhi nawe futhi fanele ubuyele nangendlela yakwenza. Ungafika emakhaya mhlawumbe usufuna ukuthi ukuthatha kangcono ngoba nani ngibiza ngengqwele sengifuna semakhaya bengibiza ngengqwele lapha ke manje phithizeleke manje ubhuti omdala wa yabo ayisebenzi kanjalo yabo. Kodwa nje bathi emakhaya ngiyona laqala zonke izinto izinto eziningi angiyitholanga mina futhi angishiya icala lelo yabo. Yilezo zinto ezingayitholanga izona sengifisa ukuyini kuma yabo. Lento engayitholanga manje lento engayitholanga zayingabalekile ezinye kangako. Yize phela ingane meyikhula khona izinto ezisizayo nje ukusondela kwezinto ezokwazi ukuthi ingane ithi uqaqa ngakho ikhanda liqinile nje yabo. Ayisondelanga ukuthi uzovuka ekseni ngezinto ezimnandi lezopha ama light laba. Yeah ne. Ngeke umuntu ethi uvuke ngophunda nengolo yami ngithi ingqondo yakhe izojula kangaka esikoleni yabo nto. Angekuzwa ayike. Ingakho ngisho lokhu umuntu efeyile esikoleni kwangalwa nawe. Kwangalo. Ngoba kuyazi ukuthi vede nala usulu vede akulula ingqondo yakhe foundation yalekho. Okay ngiyakuzwa mina. Akulula usambuluke ingqondo. Ingolo yangicathi ikhona kwenza engqondweni. Iyacinanisa nje ngihamba ngiqineke shumu simende ekhaya. Manje mawufika eThekwini ke bhuti omdala sike sijump straight to your first time ufika eThekwini noma eGoli awusekho emakhaya usulempilo lephithizela noma ngizothi yaphithizela yini kodwa nje usukwenye impilo manje. Take me lapho ngibeke lapho nje wena ungibeke ukuthi kwakuhambana emqondweni wakho yini owayitshena bona because siyazi ukuthi kule ndawo ekhule khona thina abanye abantu badlisana ushevu hayi uthi phela uzokufakela like ushevu ngokuthi nje imfundiso ayifani nasemakhaya. Hayi nasemakhaya khona ushevu emakhaya umcashi la umningi kakhulu ushevu khona. Okay ngoba phela lento engisho ukuthi labantu abasemakhona baseThekwini emakhaya bafaka ulwazi olwrong. Thina nje sasilibuka iThenge njengendawo impumelelo emadlela akuhlaza neGoli amadlela akuhlaza uthi nje mengafunda ngaqeda ngiyantwiza ngeGoli yabona. Mengiqedile nje ngeGoli manje lo mpilo leyo nanamanje khona esabalimaza. Mhlawumbe u-social media usufike mhlawumbe wathi baqaqa abayimqondo kodwa nje nanamanje sabalimaza ngoba mina ngangazi ngangitshela nje abantu baseGoli bayisebenzele inkampani kodwa hayi mase ngifika ngathi wonke umuntu isecurity eGoli. Okay Ngihlezi ngiyibuza ukuthi hayibo yini mase ngokufa umuntu lapha njalo nje ekhanda lebhokisi kubekela induku emnyama idonga ibhira ngazi idonga ibhira. Ngithi mina yini zonke insizwa amabhinqa amefa lapha la hlezi kunenduku emnyama no over. Mase ngixa kwenzakalani la. Ngoba mina ngisho ifa elalikhona ilo baba nani ngisho ubheka amapostman ufica nje over ufica udonke impilo imbadada ayikho into oyifica. Sengibona bose ngisegoja hayi buko kuyinduna lezi. Yabona kokuyinduna lezi. Ngiyakuzwa. Ngiyakutshela masu yeGoli eThekwini abantu basemakhaya bama security. Bonke mhlambe imfani lokho abantu besimame mhlambe abona ama kodwa nje security induna zonke. Manje leyo nto le basifihlela into emnandi sesithola sesilapha ukuthi kanje uthi awukwanti security sesiyigqaja nje ngento kufanele bakade sayigqaja ngayo ukuthi hayi ubaba isecurity hamba ngiqholosha lapha esikoleni bangifihlela ithuba ukuthi ngihambe ngiqholosha ukuthi zalo isecurity. So sinkodwa sangoyitshala engane eningi lo nto akonakela kodwa nje embuzweni wakho ngiqala ukufika eThekwini
kodwa iseGoli la ngafika ngagcina khona Okay. ngoba ngifikele okay, eThekwini ngafike ngahlala eHammersdale okay, angizoqhubeka ka7 noma ka8 ka7 okay. kodwa high school ngafunda ngagcina ka grade 7 lapha lokho primary ngasuka ngofunda into uJambile indawo eseKranskop lapho kodwa nje indawo esondelene ngafunda u6 ngasuka lapho ngajomba sengizela eThekwini ngangiqala ukuze eThekwini ke lapho Hayi, qala nqa ukuze eThekwini ulwandle ngangilizwa ngendaba nje yashintsha. angilizwa ngendaba kulwandle Sakukhumbula usuku lokuqala uyelwandle ulibona nje. ulwandle ngiyese ngimdala sengiyela mina nje nanamanje angabhudi into esile ukuthi Ukuthi ukwazi. hayi ngangisana lenkolo nje Shayidadama. ulwandle liyamuka nihamba nawe ithonto yabo ngisana lo nto leyo yabo futhi nobuweleke mina ngikhulule kuthiwa amawela ngazi ulwandle alizwa nje nithiwe mina ngizalwa ke ngedwa ngicabanga ukuthi umngcwele omngaka ngeke akulula ukuthole wedwa nje usende kufanele uhambe neyechwane ufike uhamba la eceleni yabona kufana nje mina ngeke ukuthi ufe mina kuthiwe nje sekufana uthatha uphose lokho lelibeni kufanele kuqale kulala omunye ngidlalele Udlalele. Okay. yabona umngcwele bonke lowo Umngcwele. ngizala nomuntu ngifana nomuntu Powerful. wena nje wafa wedwa Hey, phele kanjalo futhi ayikho into eyokhulunywa emva la yabona ke. into umehluko nawo wena Umuntu ozalwe. kodwa ya khona umuntu engizena yiwe kodwa le ntombazana Niyazwana nje like emndenini ekhaya yini nomndeni uclose mhlawumbe ungasitshena ukuthi phela emakhaya siyazi khona nesithembu mhlawumbe ngoba ngisho nje ukuthi sakhuliswa omama ngalo ndlela uma ukhuliswa omama akuvamisile ukuthi nibe nobudlelo obungako nomndeni okay ngoba phela umuntu useyiphumela ibhodo lakhe ibhodo lakhe singamsayithinta kakhulu kodwa nje siyaphilisana nje lokuphilisana kodwa ngeke ngiqamba ngangijwayelanga ukuhlala uhlala etafuleni la siyadla kuthiwa ngidosele mayonnaise lapho angidosele lapho yabo yabona angijwayelanga lo nto yabo umuntu nje musukuduma isisu yobheka ikhona ingolo la yikho sekuphekiwe hamba uyilalela uyidlalela ibhola akukho ukhona uzomkhalela uyafika lapha usabile ubhontshisi bantu emanzini ubona into yoshonila hamba ngidlala ibhola yabo kulelo sosima angiyazi lento emndeni yabo ifamily kuhlalo ndawonye uyabona angiyazi lento leyo nginenkinga nje unenkinga yabo ngiyakuzwa mina so do you think ukuthi ke mhlambe for izingane zakho masunazi izingane nomndeni mhlawumbe ungafisa ukubaphilisa enye impilo ethi ukuhluka kancane from lokho wena obukujwayele noma it is mhlambe into yokuthi okay vele lempilo ngiproud of yona and ningane zami mhlambe ngiyafisa ukuthi zidlule la khona izoqina zibe ingqwele yabo awona into engithanda ngawe ukuzama ukufaka isingisi ukuthi uyikhuze ubothi uzokhuluma wedwa ngiyithanda leyo ubuyikhumbula ukuthi cha yabona isingesi sodala inkingi uzogcina ukhuluma inkulumo nami ngidavuzela ngapha ngihamba ngapha ngoba mina ngizokuphendula kodwa ngenzeka ukuthi mhlawumbe ungaphendula into oyibuzi sengenzela ukuthi abantu bangaboni sokuthulakela ngizophendula mina ngiqhubeke ngiyela ngiyakhona kodwa ngiyakubona ubuyikhuze mase uzama ukukhuphuka ingakho umbuzo indaba yezingane ukuthi bekuvuka ucheese boy ngiphinde futhi impilo eselokishini ngizona ngithi inkulu ngasho mase uthi ushaya isingesi ngibona ubuyele emgqeni kodwa ke ezingane ngathatha zithathe yombili ngoba nempilo yasemakhaya mesiyodwa ayisasebenza kahle yabona gcina la usinqoma khanda ke manje yabona gcina ngasalungu kufanele ngathi ungayithatha yombili yabo ngoba naye ngaphi yenza ukuthi ikhanda liqhakaza kancane yabo nasemakhaya iyadingeka kodwa ayimesiyodwa liya ngapha naye yakwenza uthathe inqumo engabacaba liya ngapha ngisho ukuthi inokungabacabangela abantu kakhulu inalento le impela edolobheni ethi ngingedwa yabo inalo nto leyo ukuthi ngingedwa mengiphumelele omunye nomunye hayi yohlala ethungeni yabo kodwa lesemakhaya kunalento ukuthi zobafo sonke yabo nalo nto leyo impilo yasemakhaya kuphumelela kwayo yabo ngapha yawo ingane zakho meyikhule edolobheni ezinye ezakini ikhule emakhaya akulula ukuthi zinobudlelwano obungako ngoba manje yasemakhaya mina yabo but izingane eziwu2 like shosho khona umehluko because izingane eziwu2 mawukuthi kuhlangenwe umndeni umcimbi angiboni khona umehluko ubonayo enganeni phela le yasedolobheni angithi iyakwazi uyihlala ekamereni nabo masibhede kuthiwa come to your room hambe kohlala yabona emakhaya umzi ekamereni yabona manje la letafuleni la ufakwe induku yabona induku manje isenomthetho nje umthetho uthi ingane ayisha ungayithinti ingane yomthetho uthi nje hayi mina ezama awukho umthetho onjalo lokho kushaya i-favorite sport le emnandi ngeke sithathwe lelo gunya kubazali yabo ngoba ngicathi uhlanya ngathi uhlanya nje lungisa uhlanya nje kulungiswa ngenduku manje kodwa lezi ngane ekhulele la ziba nalento ukuthi
mina menginenkinga nje kufanele ngihambe koyivalela kade ngidlalile igame akukho la ixoxa khona thina uyashaya uphumule uhambe uyodlala kuhlekwe xoxe yabo kube mnandi idlule lonto leyo akukho la kufanele uhlale ekamereni wedwa yabo manje ngakho ngiyakulula mhlawumbe emakhaya ngisho akwenzeki mhlawumbe uthatha umuntu uyikhelela ngenxa ye stress emakhaya akulula kangako ukuthi sithokuthi umuntu nangu uyibulele lapha stress kanjani ufeyile noma kanje ukufeyila ngisayiphathi ke ukufeyila futhi uyibulela ukufeyila esikoleni ka ayenziwa leyo nto ungayenzi ukufeyila but ukufeyila ayikho nje ukukhuluma na umatric kwenza ke iphutha lelo ngawuphasa ayithe sekuphelile ngawuphasa futhi ucathi oyimina oqala ekhaya no matric okay nokuqala nqa wow yabo ngoba ngibatshela kubanga indaba exoxa ngayo ayixoxe ngabatshela ngiphasile kuthiwa hayi right kwadlula kuyiphelele nawu bonde kwaka uzisothi ngangiphaseleni ke la kodwa futhi nakhona ekuphaseni ngami kwaba u-H yabo ngangisazi ukuthi bachaza hayi kube yipani yabona kodwa hayi kwayo ndake ndayichaza uphasile ngisho ufeyilile kubonakala ngokuthi abantu ofunda nabo sebeqedile sekuthiwa hayi ungafundi ngane yamakhelwane wena wakuleli ihlasi manje akubonakala kanjani kodwa ngishaba kule ngishama report akuyonto etheni ngisho uma ngifelile u-8 nje ngawuphinda ngafela u-8 grade 2 yeah ngimtshela nje ukuthi hayi ngifelile wathi hayi kulungile akuyona into yabo hayi kulungile sobona unyaka ozayo phela yini inkinga lapha linde ezothi umntanami info yabo hayi uthi uzuyibulale hayi ngeke kusaqhubeka kusaphile ufelile phela kwenziwe njani mhlawumbe uthola ithola ukuthi uthola ongakutholanga ngithola ngiyakuzwa thona abanye abangani abasha mhlawumbe asazi lapho uhamba nabo mhlawumbe bokuphonse eweni ngoba khona umuntu mhlawumbe igroup ade phila nayo yeah thothe khona ongafeyilanga wahamba nje nayo efike ngawuphasa kahle matric khona usane feyile ka8 kodwa ethola igroup etshe efika imphasisa kangcono lapha ku matric ngalo ndlela ukufeyila mhlawumbe kulethela abantu uzofuka uphushe nabo ngempela ke futhi kahle kahle ubatshena ukuthi kumele bagade nabangani hayi ngazi ke lapho umuntu phela kumayikhethela kodwa nje ukufeyila mfowethu khona okuthile mfowethu okusokuza nakho ngenkolelo yakho yabo khona lawo nje mina ngiye egoli ngangiyala into mfowethu yasemakhaya ukuthi moya egoli la sekufanele kulunga khona izinto yabo amohanga nje emakhaya egoli ayikho into esiyokhuluma nawe isimo okay yabo azange uye egoli sizoba nentshebe nje phela azange uye egoli akuba naleyo nto leyo ngayo egoli kwangalunga lokho angekuhambele ke qobo kodwa kwalunga okunye okay ngaleyo ndlela mfowethu ukona kuthiwa yini ukonakala kwakubisi kuvuthwa kwamasi sho into enjalo ukufeyila mfowethu nesiqiniseko khona into ozoyithola komuntu ofeyila ophasa u9 iphasa matric angafeli indawo fika matric ayiphase nje amancane efeyile ka9 omunye kodwa efika uphasa kakhulu matric ubonje ukuthi uhambe naleli qembu labantu ade ephila nabo uzofika mhlawumbe iphase nje normal ngiyaxolisa ukuphulula imbuto omdala ngicela ukuyibuzela how does it feel uzizwa kanjani ngibona impilo ngibe sengigeja njengoba impilo sesingasho ukuthi sithe ukushintsha kancane for wena usunalento ekuthiwa ifame usudume manje dume ayisubiza indlela usudume ngazi phela cathi belikhona indlela oduma libiza ngalo ngicela nje ungilungise nami ngizothini ifame kodwa uyaziwa sithini isizulu mangithi nje usufamous udumanezo ngithi ngithatha udumanezo ibhuti omdala impilo ishintshile I'm sure ngalokho usunabantu abakubonayo I'm sure akusaye kahle emall unethezeke ngoba khona umuntu ozothi hayibo ingqwele ngicela isithombe hayi ke mina ngisebenza lonto leyo yabona angisebenza lonto leyo ngifuna futhi umuntu ngifuna umuntu azi futhi lapho umuntu khona uyebuka le nto lishandisi le ngizwa ngani lokho igama ngesiZulu ngesiZulu ngibona sikhona ngizokuklisha ngizobuyela kuwena mina ngizokushanga mhlawumbe lo mbuso obhanyabhanya sesuthathe kanjani umuntu ohlala nami mfowethu ngiphendula indlela engiphendule ngayo akufanele mfowethu elindele lento akayibona efonini njalo yabo mfowethu angikholelwa ukuthi mfowethu umuntu obobuka ingqwele mhlawumbe nenhliziyo ethambe kangako afanele mengithi indoda hayi umuntu hayi ushuthi ngithi ashuthe phela shole yashonila ngamuzuthatha kabi yini lento uyithathe kahle mengisho ku video mase ngisho la sesila usuyithatha kabi uthi hayi ingqwele manje ukuthi mina ngithatha ukuthi indlela esengizizwa ngaleso sikhathi ongifice ngayo kufanele ngiyiphathe ngayo mina ngikwazi ukuyihlekisa mfowethu ngiyakho into ehlekisayo mfowethu ukuchanga labo ngeze ukuthi umuntu mehlanga nami nje mfowethu leyo mngqela obuthola leso sikhathi yabo ephile kulokho ngalokho mfowethu incetheza sifanele silokhu sincetheza ke mfowethu ukuthi manje yawo uthi umlandeli wami hayi yabona ke abantu siyabalandela sibaseka kodwa bathi mina yeke umuntu engibambelayo mina
phela mhlawumbe ungifice ngileso simo leso Yeah. thola ukuthi ngigijimisa isigilamkhuba sabaleka ngasithola bona sesilahlekile Eyi, ngihlangana nawe wena ke manje ujabula iziqhomo ujabulile ubona ziphezulu ingcwele. sekufanele ngenze njani ngisineke khona manje ke la ngibhuquza yabo ungacwayi mengihlala nami ngingahleki yabo angiyena mfethu umuntu ohlekahlekayo njalo mfethu yabo yamukela lokho nje mfethu uyaphila ingqwele yebo uyaphila phela lapho mfethu kushutha umuntu kuyashuthwa kodwa mfethu ungalindele ukuthi ngizokunika leyo nto leyo mfethu etheni yabo kodwa futhi ungifica futhi ngeneme futhi yabo mhlawumbe ngabona elinye iside yabo angikholela mfethu ekuzeniseni ingakho nele content le ngisebenzisa ngento ekhona mangisemjondolo ngijemjondolo mangisemagundane ngisemagundaneni ngayiqala yona icontent mfethu ngalento yokuthi ngizama ukuveza igoli right kodwa ngahamba ngayibona lento ithi iyangilimaza yabo angayiqala khona uphila ubuwena ngisho kanjalo uphila impilo uzizwe ngathi wenza yayikhona imali ake ngithi yayikhona imali khona sisebenza kuyona ikhona imali yabo ikhona imali uma usaqala ukusebenza imali isuke ngabe nedinge ngawe yabo yabo ikhona imali isidla inyama komayimaye yabo uthi ngiyabhala la ku social media abafuna ukuhlala nengqasami sodla inyama lapha ngaze iqala selokhu izibuya idingo ngayibona nje lento siqala ungilimaza ke manje ngase ngayikhansela ke le ndaba leyo ngabuyela nje kumina ke manje ukuthi ngisamjondolo ngiphila nje impilo elokhu le mpilo engiyiphilayo iyona yabo so into kanjalo mfowethu impilo elokhu angikwazi ukuzenzisa mfowethu ngimehla nami nje mfowethu azi ukuthi ingqwele uzokubona umngqwele mfowethu lento ayibone kumina hayi ukuthi ngiyamphampela hayi ukuthi kanjani yabo mengithola umoya wonakele mfowethu akulula ukuthi ngizenzise yabo mhlawumbe ngihleke mfowethu mangithe nje yebo njani into engenza isiqiniseko ngiyavuma ngithi yebo njani yabo hayi kodwa ukuthi sekufanele ulinde ukuthi ngikhulume kakhulu iyanqaba iyanqethuza ngeke mfowethu lapho ungancama mfowethu uyishaye phansi ngeke uthi into leyo iyonqaba inqethuza uma ukuthi ngikuleyo umdlandla loyo ngoba ngenza ivideo nami ngisuke ngikuleyo umdlandla loyo wona ngeke uhlezi usinekile mhlawumbe exactly ngisho umuntu nje ohlezi esineke nawe uzuyitsheda khona because umuntu obona ingqwele uzothi hayi phela ukwazi kuyivideo uzoyitshela ukuthi uyiloyo asekho phela kuvideo manje ngikulesimo lesekusona ngijaba ngila interview le ngikuleyo mdlandla mfethu uthi ngi-interview yabo ukuthi akufanele izonqethuza ke manje kodwa mengihlala napho mfethu umuntu nawe futhi esikhathi ningi ngihlala umuntu omdala ngingolanda abantu abadala mfethu ndele umuntu omdala usabuka apha social media manje umuntu omdala mina ubaba ubaba ngeke ngikwazi ukuthi asane ngithi hayi yanqaba yenqethu uyiqhuma umuntu ngiphila ukhehle edala ngeke ngikwazi lento le ngiyaphila baba manje uthi khona umuzi ethi hayi namahloni ingqondo uma umuntu efanele ube namahloni uma umuntu nje manje ophilayo manje ngeke ngitshethe nabo sineka nje umuntu umazi yabo mina nje futhi mengakwazi fanele ukwazi mengakwazi angikwazi nginalo nto mengakwazi angikwazi sengifuna uyichaza kwakho mhlawumbe emagazini eqondaneke siphila lento siphila kodwa mengakwazi angikwazi yabo ngiyalo muntu okwazi ukuyifaka njengonkomosi ukwazi lokhu kungena nje lapho kakhona engene nje yawa angikwazi into enjalo hayi angikwazi ngiyakuzwa manje bhuti omdala ngicela sihluke kancane utopic sike sikhulume ezinye izinto affecta or ethinta umphakathi bese sakhuluma nje ungathinta umphakathi kwamanje hayi manje bese mina ngithi besikhuluma nani kanti manje imalela let's ngifuna ukwazi mina ngizwe kwingqwele ukuthi lo uhulumeni wethu lo osiphethe manje mawubuka wena kuwo konke osakubonile nale ndawo usayihambile ukhona ushintsho ozanalo ukhona ukusiza ukutholayo ngawo lo hulumeni lo mawucabanga wena uhulumeni ushintsho liqhamuka kuba luza kumina kuwena umphakathi nje ebantwini itself abantu bayasizakala ngami hayi ngawo ngeke usizakale ngami hayi wena mhlawumbe umasipala abo ANC abo Ramaphosa do you think umuntu ohleli la uphuma khona manje mangasuye umbuza or nje la khona eThekwini masumbuzo okay uyalithola yini usizo kulo hulumeni lo wala mhlawumbe do you think angajabula athi hayi Ramaphosa uyasiza or athi hayi ANC hayi siyaphila ngabo siyaphila hayi ngeke ngiqamba manga angalibona ungako hayi mina angalibona ungako mfowethu angalibona ungako kodwa ke phela mfowethu emakhaya mfowethu izinto ziza kancane mfethu kodwa mina mfethu angalibona ngoba emakhaya kuseno gravel imani yabona shasha unquthu ngempela moya khona yabo angalibona ungako mfowethu hayi ngeke ngiqamba ngikhulumeni angalibona mfowethu izinto ziza kancane kancane or induna because ngiyaphuma amathenda phela amathenda mfowethu angazi ngeke ngiqamba manga mfowethu angazi amathenda lapha hayi mfowethu angazi kodwa nje mfowethu mina izinto ngisenza ngona ukuhlala eSouth Africa ugcina uwamukele ukuthi nje yawo mwazi ukuhlala emjondolo mohle emjondolo ulo muntu ogcina esamukele cha leli iconsi liyaconsa
Safuna ngitholile ibhakede ukuze siphile yabona. Sengigcine ngijwayeza leyo mpilo leyo. Kwabanye vele ayilungile ukuthi ugcine usujwayeza into ebhedayo yabo. Ungakwazi ukuthi simushintshe mhlawumbe wenze mhlawumbe. Nasengizangajwayela ukuthi hayi ugesi emakhaya akukho. Sihamba gravel yabo yileyo nto leyo. Ingakho into ohulumeni ingasayi. Cha lento ohulumeni uyibona kahle mhlawumbe kule misebenzi le ethinta bona noma ithinta bona yabo. Kodwa manje emjondolo nje njengelunga lomphakathi. Hlale emjondolo ugesi awuhamba udonsa esitimeleni lapho kujantshi. Awuboni kangako yabo indaba indaba amanzi khona amavaterikani emjondolo. Awafiki usola njani antamanzi Emjondolo siyazama emjondolo phela siphila ubungozi yabona siyantazinga siyabona senze njani yabona. Siyawadonsa leswadonsa khona mhlawumbe wadonsa emfuleni lapho ngepipe. Siphile la ufike kodwa umasipala uchase. Hayi cha mfethu endaweni zemjondolo mfethu lokho uhulumeni uyasheshe efike mfethu. Awusheshe efike mfethu ngeqama ukuthi ngathi indawo eseduze kwedolobha izona uhulumeni akwazi ukufinyelela kuzona. Esemakhaya la kubanzima khona ngempela ukuthi uhulumeni efike. Kodwa hayi nabo cha 50 wami awasabanga nobudlelwano obuhle nabo. Manje uhulumeni angayibonanga indima lapho 350 wami. Ngibonanga indima engako. Cha ngawuthola kabili kathathu kwase kwavalwa kwase kuvaleka. Ngathi into eyangiphazamisa khona ilingi ilunga lomndeni. Linganayo account. Lasicela ukuthi kuthunyelwe imali yalo kumina. Ngathi uyena wangimoshela. Ngathi nalamanje ubudlelwano bethu nalomuntu asibanga nabo ubudlelwano obuhle. Waphela wafaka imali wayikhipha futhi wayidlela yena. Kwase kulimala la umnotho wami ke manje yabona. Uvimbeleka wena. 50 manje ke wakuthola ngingene izumbu zemali lapha. Angisalithola ithuba lokuchaza cha kuyona imali yami le ibidluliswa lapha. Ngebasanake. Abasesengisigwili phela manje wasengihola imali yabo into kanjani. Kodwa nje ahulumeni bethu mina angazi ngeke ngithi uyabheda noma kanjani. Kodwa nje ngiyafisa kodwa kube nomusha. Kufanele uyayibona wena kodwa futhi cha ngiyafisa nje ukuthola ukubona nomusha nje sibone mhlawumbe kungenzakala. Mhlawumbe mina wena awuyibona uhulumeni mina ube upresident nje. Awuyibona kuleso sikhundla lesi sikhulu sokuthi uphethe izwe. Ngashuba kakhulu. Yini kodwa ungayenza ngisho kuningi ongakuletha ukuthuthuka isikole nesikole mina singaba nesecurity yabona. Ngashuba kakhulu ke lapho hayi ngeke mina isira nje musuna 5 years series right. Musuqala ukhokha taxini. Isira sekufanele ube bese duza ke lapho. Usuqala usindwa ikhanda le taxini manje isira sekufanele ibe khona ke lapho. Yawo mina ngayifaka isecurity esikoleni. Ngifake ulicense code for ulicense. Lezi zinto ezenziwe college nje bathi asana ngifake esikoleni zonke. Yabo nje lezi certificate nje ezincane futhi certificate angisho sesekuthi incane. Kodwa lezi zinto lezi musuphuma esikoleni usana uzenze zona kuqala. Certificate zamathili lezo certificate nje bathi asana zifake esikoleni zonke. So umuntu aphuma sazi ukuthi ungaze uzenze le eceleni. Asana nje usuqeda nje bathi mawuqeda mawuthi hayi imisebenzi yahlanganayo uyangena ka Shoprite uyadayiswa ngena security ngena code 14 impolompolo liyazoshona yazi umuntu akayibuka ithatha kancane lento oyisho kanti serious kanjani because kumele uphume nento ephathekayo ungaphumi nje no matric umatric ayishonisila ngumatric ngoba nje uyaphuma la unasikole safanele ulungise ifoni kanti mawuphuma nje lezi certificate nje bethu zokwakha nani lezi certificate nje ngane thatha isikhathi lezi zokuphila ngazi isikhathi esiningi ngoba lizona inisibhamu futhi usuphuma nesibhamu nayo yonke into nje so kwisikole nje lesinhlapha ithi nazo nganazo lezi zo university ke lezo kodwa nje lezi nje mfethu khona uzovela athi hayi we angifuni nje mina indaba code 14 indaba security ngifuna ube udokotela mina kodwa uba nazo jazi ukuthi unazo ukuthi makuthiwa lapho udokotela mhlawumbe akufinyelela isikhathi ofuna ngaso ubukwazi ukwenza okunye hayi ukuthi uyimaki kuthiwa uqeda isikole uyakwenza code 14 fanele lento uphuma esikoleni usunayo nje phuma usune security no code 14 nesitifiketi sokwakha yabo zonke lezi certificate lezi bethu imisebenzi yezandla nje kakhulukazi usunayo yonke yabo phuma la yongena echilini yabo nje uthi into hayi angiboni ungaze uphuma uyofunda icollege echilile yabo ngiyibona nje ibaluleka ngayo lo ungaze uyifundele eceleni into efana nje ka matric kunefundo enzima ngabe engibona nechili umuntu okwazi ukufunda izifundo za matric ichili into angayenza nje le fanele bezifundo zechili mhlawumbe ka9 ziyaqala mhlawumbe uyayenza ezonyangana license uyayenza code 14 isecurity zonke ziningi mhlawumbe ezinye engayibali uthi uphuma nje bethu usunayo direction manje ucela ukukhupha ngomageba kodwa nje usunayo umhlahlandlela ukuthi okay mothi akulungi la mhlawumbe seke isikole ngisithola kulo mhlawumbe lo nyaka ngeke uhlala unyaka wonke phela isikole
yabo ngoba amathuba esikole angazi afanele ekhathi kanjani kodwa nje uthi usalinda isikole ulapha enduneni khona okwenza noma ulapha ethilini uthi uphinda futhi ubuyele ekoleni khona mhlawumbe usuthole nemali ukuthi uhambe futhi uyikhokhela wena yabo into kanjani. Ngiyakuzwa and serious lento iyadingeka abantu baye ukufocus ekutheni ngino matric you have to try uthini uthole okunye njengoba echaza ukuthi omdala ziningi indlela zokuphumelela ngafocus kokukodwa wena kona nombuza abahlezi bengibuza wona because nami ngenza icontent nawo somahlaya i-social media inemali inemali futhi omdala ama-1000 sitshene ngama-1000 angena ngama-dollar sichaze abantu bethu engathini but abantu bethu khona umuntu uma wamvezela mfethu elinye iside yakhe ukunotha kubuke kabi manje mhlawumbe bekuthatha nje kamnandi lihleka into emayishihlekisa ngempela kodwa kubona ngathi khona ingcwenyana yakho mhlawumbe ke shanda uba serious kubuke kabi ke manje yabo manje lele kodwa khona mfethu bayithola bona bayithola nami ngizwa kandlabenye bayithola bonye mina ngakho ngekubona mhlawumbe ngiposta ngisho izinto esemqoka kakhulu yabo ukuthi mhlawumbe umfazi nani yabo ngakho ngoba manje khona umuntu uma ngabona iside lakho engathi liyathuthuka bese esentazi afuna ukuqumba phansi afuna ukwezi ngeke ngilibeke kanjani kodwa esekubuka kabi mhlawumbe uthi lo muntu uthatha kancane nje kanti unento ethize kodwa nje bethu social media bethu kwabanye abantu ngempela into abaphila ngayo abanye abantu ukuthi mina ngiyasebenza ngisecurity yabo khaso social media ngesithola isikhathi esithula ngaso kwenza lokho kwenza kodwa nje bethu social media abantu baphila ngawo bethu baphila ngawo kukhona mhlambe obucabanga ukuthi ukuvule mhlambe okuyi business noma okuyi movement noma okuyi initiative mhlambe into ezokwazi njengoba wena usuwazi ukuthi uyingqwele iyona indlela obonwa ngayo ku social media ushaya ama video mhlambe ufake nabanye ufundise mhlambe abashana endaweni because ngibalekela ukutheni wena bhuti omdala kule ndawo lezi mina ngikholela ukushini izingane azothola amathuba amaningi izingane zikhula hayi hamba ngithengela ugwayi kusha amarazo ingane ethi hayi hamba ngithengela ubhiya yabo omunye uthi hayibuya yabo lapha ashuka bhema insango phansi kweingane kuningi okunegative okwenzekalayo and iyabuka iyouth ingane ikhulu yabuka uthi oh hayi malume uyabhema hayi shuthi into right hayi malume uthi ngithengela ugwayi yabo so ngibuza ke wena njengomuntu engifisa ukuvula yes isikole mfethu isikole seDonkipiri ngiyazi ngiyengibona ubudlelwane mfethu ngibona ukuthi yazini mase kuthiwa mhlawumbe kunesikole semthethweni ukuthi okay umuntu mezwe ngathi indoda yakhe mhlawumbe semanelisi ethathe ihambe umbhalisa lezo nyangana lezo ethi kuthola iDonkipiri esethe kuba sezingeni yabo into kanjalo mhlawumbe isikole engifisa ukuzivula ukuthi mhlawumbe khona nje ngifikiswa yini nomqondo le khona umuntu asahlala negoli lapha ube fike egoli bentukula benganamali ufane nomuntu wakhe nentombi yakhe le base bevumelana ukuthi lo wesifazana akathi udayisa kancane mbijana inyama le ngenyama yethanga ngesimayo wathi akathi udayisa kancane ukuthi bekwazi ukuphila leso sikhathi leso hayi wadayisa ke bedla bobabili lonto libaphilisa wazothola umsebenzi phela lo wesilisa manje usefuna kuphela lo hayi lo useke dayisile manje sokumnandi ke manje sekumnandi ke manje lapha manje futhi ngempela ithole ingozi malanga lo wasekhuluma nami uthi ngiyezwa ukuthi umqhumisi ngifuna umenze iyeke lento akayenzayo ufuna ngimenze ayizonde lento yabo ukuthi sangathi lokho njalo iqhuma nje ngase ngivuma futhi ngoba ngiyathanda ukuthi nami ngifake isandla lapha ngavuma ngathi cha nginikele umuntu wakho insukwana lezi ngase ngimeqhumisa ngimeqhumisa lendlela ukuthi eyinyanye nje ukuthi singaze iqhubeka wanyanya ke lapho ke wanyanya uDu lapho ngamqhumisa kokuqala waqala mayifika endlini asakhuluma ngalezi zinto ngoba mayifika khona umsebenzi ekumnandi umsebenzini lapha engithole enye insizwa lapha yabo mase fika saxoxa manje asikushintshe seqala manje asekho emamudini okhuluma ngalezi zinto siyambuza manje ikhamba emsebenzini hayi ngifuna nje hayi ngifuna hayi mfowethu ngathi sekuyalunga yabona ngathi yaqalile lokhu iyaphela lokhu kulangazela lezi zinto lezi ngithi hayi nginekwesibili ngase ngiphinda futhi hayi kwesibili kwacaca ke manje ngathi wathi efika nje wayiphonza embedeni wanaba kwabonakala wazofunga kusasa yabona wasethi cha ngeke yazi umuntu wami ngicabanga ukuthi le ndlela lesiyeke manje ngcono nami ngizozama umsebenzi yabona ngase ngibona yazi lento ngayivula isiza abantu isiza abantu ukuthi manje umuntu mayebona ukuthi umuntu wakhe khona into angasafuna ukuyiyeka ngifike ngimiyekisa mina cha uyisabi induku yokuqhweba ngoba yabona mayifike mjona ngenza isiqiniseko sokuthi umngozi bodwa
ngimfaka ngekhanda kuzo zonke indawo nje balance kothayeni lapha ngimise ngibheke phezulu ngiqhama ngenhla ngiqhama ngenza sure ukuthi nje ngoba ngamtshela lokho kwaku 100 rand yabona ngathi ngizokunika nje 300 uthi nje ngizokunika 300 noma 500 umenza ukuthi nje naye engalokho ekhalaza nike nje ihora libe lodwa kodwa ihora ngeke sisenza lonke sengenza ukuthi ama-minute ubusaqulekile mhlawumbe ukwazi ukuphuza amanzi wenze lokho ayimbothi isihluku sodwa waze afika uma-stand wathi ngeke phela shintsha indlela zakho manje phazamisa nomakhelwane la ngqonqoza ngaye kulapho utshela umphakame emjondolo ngifaka ekhanda uzakhala makho ubala uvela la kanti ngifaka nje manje ngekhanda lapha ngidla yazo ngidla ngezilongo esimanje ngifaka phansi ombhede lapha ngibhekisa icathulo lapha ngidla ngemuva nje ubheka imbathatha zami lapha into ngipilati yawa lapha yakuzwa wayiyeka ke lonto le kodwa mfowethu ngempendulo eqondile nje mfowethu ngiyafisa ukuthi kuba ne-security yabo ngiyafisa ukuba ne-security fundi security nani ngibe nalesitifiketi sokuthi mhlawumbe ngikwazi futhi ukuthi emcimbini nami ngiphonse ezami nje kuthiwa okay emcimbini ingqola iqashiwe ingqola security nami ngizogada yabo qashe noma security mfethu nabangasebenzi nabasebenzayo yabo qashe nje ama security mfethu ekwazi ukuthi angwamele lo mcimbi loyo yabo ngiyefisa into kanjalo yabo isitifiketi sokuthi ngikwazi ukwenza into enjalo okunye mfethu ngasho YouTube mfethu ukuthi lezi zinto lezi abayibonayo nziqephu mhlawumbe ngiyibhale phansi zithi ukuba zinde mfethu ukuthola nabantu abaningi futhi abazokwazi ukuthi ngibabhalele impilo yasemijondolo nabanye abayaziyo siyabo nje kube into ende nje mfethu ku-YouTube ezokwazi ukuthi ngiphilise yabo into kanjalo. Ngiyakuzwa bhuti omdala into ephilisayo ufuna uqala into yakho ikhampani like ngiyabonga labo mazwi ayaphilisa azi bhuti omdala isifiso sami ukuthi sikubone na ku-TV yazi sibone kuZalo sikubone nje Isibaya angazi lama show ukuthi angiyibuka ku-TV but baningi abayibukayo aseke Isibaya bagcina i-TV ekade angibukwa kona but for wena you deserve your exposure kanti elokishini enze njani tisiva nikhokheni ngeke kuningi umuntu abhizi ngawo kuningi isikhathi TV asekho mawumuntu mawuyouth nyakaza enza something musukuhlala kodwa ngisho singekho phela mfethu uyabona mfethu into engasekho mfethu kuyakhuluma ngayo because nawe nginesho umuntu obhizi kuningi ukuplanayo hayi ngisho kuthiwa ngibhiza kanjani ukuthi ngeke ngisho Isibaya sekho lento kade yacela ukuba khona Isibaya hayi ngeke ndoda fanele phela mawuzenza ama-interview ulenze uphenyo lezinto yabona manje ukuthi awusengifaka Isibaya shothi manje kuningi into ongazazi manje hayi ziningi ugcine nokumaye hayibo ngoba sokuningi manje ngikwexwaya ngawe i-TV angiyibuki nje angiyibuka ngicake nje Isimaya kwesona ke sikhona ithuba laso hawu ngiyamcindezela hawu ngimpress umama ngenza show kumele phela lapho kumele wekusele lapho ugcine nini lokho ulasini wami last week ngolesihlanu ngeke ngolesihlanu nje lokhuluma ngayiqinisa alizwakala izizwe lakhe ngabazamandla hayi ungabaza amandla iqinisa alizwakala yabona yezwe lendlengezela ukuthi hayi ngeke ladlengezela izwi lakho alinalo iqiniso wena kodwa nomfazi hayi ngoba uJanuary yabona kodwa ke hayi ngoba uJanuary ngithi thina lokho ubusonto la ilokho uJanuary sike sihlonipha ngale ndlela yabo kodwa nje bathi iyaqhuma kodwa wena ingeke indlela omatasa ngayo ngathi siyangisolisa sekusolisa phela ukuthi uma nazi isikhathi uzalo udlala ba 30 minutes hayibo shuthu wena empilweni yakhe una 30 minutes uzalo ngagcina uma 30 minutes uzalo lo ke ukuba nomuntu esifazane sakhona uxabhasha ugcina kusakuthiwa khona umuntu uxabhasha hayi ngeke uzalo awukhulumisi ngomuntu onesimayo wona uhlezi uhlale la ko broadcast la ubuza abantu imibuzo uzolamba ngiyakutshela inkinga izokwembatha ngempela into yolamba izokwembatha but ke seriously mase sikhuluma nje eqinisweni sikhona mhlawumbe isifiso ukhona iminyakazo makho umuntu obuka manje ofisa ukuthi akufake ku generations uzalo lezo zinto lezo ngiyesi lapha ngoba nenkinga apha generation inkinga uvele kube khona kwakho nje angazi ngifisa ukwazi hayi mina uthi angifisa ungena ezitolweni kangako ngifisa ukuba lokhu mhlawumbe kube ndebona umuzwe weinsizwa kanjalo no bongo muffin ubongo muffin noma ngibize kahle family bonds lapho family bond
Family Bongo, hayi Family Bongo, hayi Family Bonds. Okay. Ulibiza lelo gama lizwala, Family Bongo nje. Okay. Kanti Osduma. yeah, but ngiyayifisa into kanje into ehlekisa umuntu ngiyikhonzile manje. Ngoba nginesiqiniseko ukuthi khona leyo nto lephazamisayo nje ukuthi waliwe khona lokho kancane lo mzuzwana imbali ukuthi ukukhohlwa kancane. So khumbula sithi hawu konje umuntu anginantombi uthi ubuyele efoni nje afona. Yabo kodwa nje futhi yile nto engiyifisayo ukuthi mhlambe ngakho ngithi ngifisa uqala uYouTube. Mhlambe ngiwuphushe kahle mhlambe ngizothiwa nami yabo. Ile nto engifisa hayi ukudlala izitori ngangena mengena kodwa nje mfethu ngiyathanda futhi ukuncolisa abantu yabo lento leyo. Into engiyifisayo mfethu. Ngoba nje angazi ezitori nje kuba nzima futhi uma usuna followers amaningi yabo abamna indlela ukuthi bengitazile. Ngiyabona kufaka sekufana nabo benendlela thizeni. Ngeke ukuthi usanithi uzodlula njengenkomosi. Lokho inkomosi unakho ukuvela ezitorini kodwa kancane uma wajulanga kahle noma mhlambe ekufice enhla ubukuzathi uphuza itiye uthi inkomisha usambona uthi nje kancane manje mina ngeke ngikwazi into kanjalo yabo ngifisa nami ngibe into ethize mhlawumbe i-security hawo ngikakhulukazi nge-security yabo ngathi ngabalula noma nje into yenkomosi ngoba indlela ehamba ngayo kuthina bethi ngovela kuzalo lapha engibiziwe la nathi sinelelo themba mase ngilibukuza ngamboni yawo ezengisendele isihamba slow motion ivideo kancane yawo yabona ke uvelile kancane nakhona ngeke ibukwe ngesigqokwana kudlule nakhona vele mhlawumbe uyahalalisa lapha yabona ile nto leyo mina ngangitshethi ngoba enqabe enqethuza nje lapha kosomatekisi lapha na kuzokhuluma nami igama elilodwa yabo inkani leyo kodwa manje mezovela edlula engathuka yabona nje ayingeke but hayi ayishaya into yakho hlala 12 hours bethi uzothi nje halamuze yabona indoda so oda ngavela khona abangazinamanje somatekisi wakavela kuzala khona abangazi kuyimanje khona abangazi kodwa usevele kaningi bethu kodwa abonakali nami ngisendela ivideo slow motion mhlawumbe sengiphoza ethi lokhu uphoza uzongibona kancane manje le nto leyo kodwa nje ngiyafisa ukuvela bathi nami TV ngesimo sokuthi phela ke mfethu iTV isikhule siyibuka yabo emakhaya izinto iTV radio into enkulu yabo so mathiwa nami ngiyavela nje kuthiwa ilo 1 minute mhlawumbe lo 1 second adayila nkomosi kodwa nje 1 minute lo nje ngikhulume lakho ngiyajabulela lakho nizwile ke mbukeli to whoever's watching ngiyacela DM ingqwele emailer mfakeni because he deserves to be there comedian who is very talented siyambuka we look up to uBhuti Omdala ngibonge nethuba lokuthi abe nathi akwazi ukusipha amazwi aphilisayo before nje sivala uBhuti Omdala ngiyacela ukuthi mhlawumbe ukhulume nababukeli lana bashaye ngamazwi thizeni asuka kuwena nje sesivala ya kodwa la Bhuti Omdala nalo ngathi uhoxa kancane yabo okay yenye into bethe engifuna abantu bethathe iphile kubona ukuthi unama followers akusho usumdala yabo ukuthi nemali akusho usumdala izinto leyo yabo mina nginayo imali sengiyasho ukuthi unama followers nomkhaba nani akusho umdala mfethu somatekisi akudliwa inhloko la okay inhloko yakwenza ukuthi ube nomkhaba usheshe usimama izinto eziningi mhlawumbe usunentamba enkulu so ngathi umdala yabo kodwa kusho lokho ukuthi sekufanele ukuthi uBhuti Omdala mina bethi angithandi inhlonipho enjalo okay yabo ngithi wabiza ngengqwele kanjani yabo angithandi inhlonipho eqhamusa ama-followers ingakho mina umuntu uma aqala angibiza umuntu omdala sengathi mfethu uyancetheza noma mhlambe uyazenzisa yabo okay ngiyakuzwa yabo into kanjani nami umuntu bethe ngambiza uBhuti Omdala mhlawumbe okuthandayo ukubiza uBhuti engixolele angikwazi ukubiza uBhuti Omdala ungekho umdala lezo nto le kufanele ube mdala hayi ngemali yakho sofanele uBhuti Omdala angisho ukuthi ngizokuhloniphi kodwa nje bethi mawuliya nami nje ngoba nayo lokhu 2k nje ngithi bafu ngisho 10 million okay ngeke ngibiza uKing Zoso abone stage ngokuthi mhlambe hey Bhuti Omdala ngeke iqashane uKing Zoso ukuthi Bhuti Omdala yabo ngeke ngikwazi but une stage but ngisho angehlisa ethi ngiyaphuma ke stageni sami ngicamba ngahle ngesango yabo ngoba akayena uBhuti Omdala yabo kodwa ngezinto akazenzile ke mfethu into enhle mfethu ubudoda kabezini but ngokuthi une stage akuthi sofanele ngibiza uBhuti Omdala mfethu nayo sengangixolela yabo ngisho ukuthi ngihlala na King Zoso nje ba 4 noma kanjani yabo futhi mncane nami King Zoso mina ngiyintshiba ngisethe ukukhula yabo kodwa mfethu into enjalo angithandi umuntu ukuthi ngenzeni singinama followers of 500,000 sokuthi uBhuti Omdala kanjani ayiba mdala nje mfethu kuyimanga ithi
umuntu omdala. Uright wena bafo, Yabo. cause abanye abeke ngikhuluma nabo ngewubasha abantu, umuntu phela ufuna kube khona lokho uthi hayi kufike yabo Ya yena. fanele kucace-ke manje Kucace studio-ke manje phela kushube manje, kumencwe manje. So, Wena le interview yakho akuphuza ngisho amanzi. Ayi Hayi, le Shaya interview shaya yakho. futhi shaya. Hayi ngeke. Hawu. Intendende nje kuze gxaza manje. Hayi. Hayi. Sibonge ithuba. Wo lezi ubuza indaba yabantu ukuthi mhlawumbe ngaliphi ingxenye mhlawumbe ngokubabuyisa ithemba noma ngani. Noma intoni nje noma yini umuntu omdala abazothi nje bebeyibuka basho ukuthi hayi yashinga inkwele ngayibuka. Kodwa phela bathi izinto ezisho yimi nawe usho ukuthi kufanele uzenze noma zenzeke mfowethu yabo. Nami ngisho ngendlela izinto engicabanga ngayo. Yabo mfowethu. Okay. But uma uthi kakhulukazi umuntu okholela amatheknicengweni ukuze kenze into ukuthi mina angikwazi ukukhuluma kuyena into yakhe umqondo. Okay. Mothi college kufanele uncenge kuguqe ngedolo ukuze mhlambe kube khona izinto ezitholayo mfowethu noma ukwazi ungilalela mfowethu ngincenge ukuthi mina ngisho ngafica mfowethu uyihilela lapha. Anginawo amagama mhlawumbe ngathi hawu mfowethu ngiyakucela ungayenzi lonto leyo. Yebo nanokuthi nje mfowethu okay mfowethu mhlawumbe usuyanqasha uyasuza lapha. Mfowethu lento yenzayo ngenza ngikuthule noma ngenze njani phela mfowethu ngeke isinqumo usithathe kangaka unensuku ufuna ukuza kulesihlahla lesi. Kade ufika la uhlala phansi komthunzi ubuke lesihlahla siright. So kufanele kubuze before kuthula manje ngikuthule noma ngenze njani ngiqhubela ngiyela ngiyakhona ngoba mhlawumbe ubhakela ukuthi okay nawe uyafuna ngimthule. Kodwa mfowethu into ebalekile ukuthi kulento ufuna ukususwa kuyona ukuthi nawe uyafuna. Yabo mokuthi yesolo ukuthi mhlawumbe usuze wagibela isihlahla uyalenga kufanele ngikubone lokho. Ngoba mekuthula lapha kanti awufuni. Ngizothi ngithi kuthulile ke sengiyikhaweka kuthiwa ngisiza umuntu efune ngithi ngiyeza futhi sephinde wayibulala futhi kwesihlahla. So mina angikwazi ukushumeza umuntu ongafuni ukushumeza. Nami nje angithanda ukushuya yezwe yabo. Okay. Mengazi ukuthi umfundisi ngizozwa kubona mase ngifuna ukushumayeza. Hayi xa nami ngihambela lapha hayi ngegama angifuni lonto leyo mina angifuni umuntu ongishumeza engafuni ukushumayeza. Nami ngangikholela kulokho umuntu ngimyale engafuni ukuyala. Mawuthi awufuni lokhu ukwehla esihlahleni lapho nomchilo wakho. Khuda-ke lapho mfowethu ufe mfowethu kwakho lokho. Kodwa uma ukholelwa ukuthi inkinga onazo sedlula bonke abantu. Yabo ayikho into engayenza ngalokho mina yabo. Mina futhi ngazi ukuthi sinenkinga sonke inselela sonke seyifica mfethu inselela yabo. Ukuthi mina mhlawumbe ngahlezi into ngizisho ngamahlaya. Futhi umuntu ongajuli kakhulumela lento engiyishoyo uzohleze ebona amahlaya kuphela. Kodwa kusuke zikhona izinto engikhuluma ngazo bethe engakusiza yizo lento leyo. Kodwa nje mina ngikwazi ukuthi umuntu ukumsusa la angafuni ukusuka khona. Yabo uma ukholelwa ukuthi wena mfowethu uma ufile matric impilo yakho ifile ayife wedwa-ke leyo mpilo leyo yezonto. Kodwa mina ko-matric ayikho into engisayenza ku-matric kwamanje. Kodwa ngi-security ngiyaphila mfowethu manje ngihlongoza angeke ngithi ngihlongoza uthatha umbazi semaphethelweni yabona. Kodwa ngayi security u-matric angawufaki lapho. Ngizakhuluma nje ukuthi ngi-security ukusebenza khona nami ichovana lami bethe ngilakhile ngaze ukuthi okay indli yami le yabo. Ngayi security eseyodwa lapho i-matric angawufaki. So mothi wena u-matric ngoba unganawo matric usubona ukuthi izinto ezisenzeka. Usho ukuthi uyibala wedwa lapho. Into kanjalo mfowethu. U-matric noma awukho u-matric. Mothi wena ukholelwa ukuthi isikole isona esoba ikhiye wakho. Ubuyele esikoleni phela kulula. Vele abantu baqeda beno 19 March saqeda sokuthiya kubheda mbijana. Kodwa nje mfowethu buyela ungafika 30. Mungami nentshebe nje nawe ungabuye esikoleni ufunda u6. Qale phansi yabo. Ngoba akekho uthisha wahlula ukushaya wena nami nguthisha ngayibhokozela wena. Angakalizwa lo sendele ihlazo elingaka uma kuthiwa sengekushaya sengaze ngibiza ukhulu lokuthisha uthi principal. Kodwa nje mfowethu uma uthi ukholelwa ukuthi isikole isona mhlawumbe ukholelwa ukuthi mhlawumbe isona esenza ngcono empilweni yakho ubuyele esikoleni. Yabo uma uthi ufailile ubuyele esikoleni. Uma uthi ukholelwa umculo kuphela ukuphumelelisa cula-ke kuze kubuye uJesu. Mina ngangikholelwa emculweni ukuthi umculo wona mhlawumbe ngifuna ukuthi ufeze izinto zami. Kodwa ngafika eGoli kwakuthi-ke izinto ayihambe endlela ngifuna aba ngase ngoba phela ukuthi indlela empumelelweni ingala phambi kwamehla kodwa mhlawumbe kufanele uzoqe uye ngapha mase kuyima usubuya ngale yabo. Awubuka mina sengiqale ngenza le ndawo zama content nani so imali ethola umculo livuleka ke manje. Yabo so imali ivuleka ke manje ithola umculo. Kodwa kuthiwa mhlawumbe ngalo ngibelesela emculweni ngangigcina ngiyintshibongo leyo. Ngangigcina ngiyi-celebrity lasemakhaya yabo bonke dume ngakini kuphela. Mhlawumbe uzubhala uthi hey I quit music thathi akekho no commentayo futhi uthe uyaquit. Yabo akekho nothi awufowethu udlala iqhaza lingakwayenzi lonto siyakucela yabo. Ntonje nje senda lo post le akekho nofaka like lo post futhi. Ukuthi daba ungaquit mfowethu ungayenzi lonto leyo. Yabo akekho kubamba uthi ngihamba lo mchilo ezibulala umuntu eyibukela.
wonke umuntu into kanjalo mfethu. So okay. lento ukuthi ufuna kwenzeka le ndlela ufuna ngenkani, yabo ugcina uvalekele eminye iminyango, yabo. Okay, Ngena nje mfethu, wabona kuvule kancane nje ngena. ngena. Yezo into le, ngoba nawe nginethemba ukuthi awuzalanga ufuna uba uhlala la ubuze nengqwele imibuzo. Yes, Wow, nawe ubone nje kuvelela lo thuba ukuthi hayibo, nami ngiyakwazi ukubuza abantu imibuzo, hayi kuhamba ngobuza ingqwane, yakwazi kuvelela lo thuba lelo. Lelo thuba lelo ngakulethela mhlawumbe uhamba ubuza mhlawumbe isiphathi manje thizeni, nakusona isiphathi manje, mhlawumbe ugcina ubuza omunye umthizeni bese nihleli mhlawumbe seniphuzela amanzi lawo, mhlawumbe usuthi hayibo lo muntu kanti unenkampani, mhlawumbe naso kuyavetha neskill esithize ukuthi hayibo nami ngiyakwazi ukushisela, yabo. Sekuyalunga kanjani. Ngakho mfethu hamba la kuhambe kakhona, but awazi lutho ngekusasa lakho. Umuntu aze kusasa lakho uNkulunkulu nabakini. Wena nje hamba, ukuthi unephupha akusho leyo phupha lizokwenzeka. Akusho futhi iyona impilo uyophila ngayo leyo. Mhlawumbe khona into nje ngilindele ukuthi manje ngenxa yokuthi ubuka leli phupho lakho usuyitsheje iyona kuphela into eziphumelela, ayisebenzi kanjani. Buka mina ngidla abantu manje lemngqoleni, yabo. Kodwa ngicabanga ukuthi ngicabanga umusic, ngitsheke ukufisa namfana usijive lapha, yabona, yabo. Kodwa buka manje usijive usengazi neshow mhlawumbe ukuthi ngeke, kodwa ngineshow ukuthi ungqwele mhlawumbe wakayibona ndawana thizeni mhlawumbe noba video lawo. Usijive nombani noma uphi umculo engangikholela kuyena, noma mhlawumbe uNtaba waseDubai, into yaseDubai nje wakangifonela, yabo. Athi ngicela ngiwakhonzile ama-video akho. Umuntu mina ngikholelwa ukuthi ngomazi ngomculo, yabo. But sokuyena ongaze kuqala ngani nge-content. So uyasho nje mfethu, uma kukhona umculo ingoma ofuna ukuyenza singaxhumana ukwazi ukuyenza, yabo. Sengila ngifuna ukuba khona ke manje, kodwa hayi ngale ndlela ngifuna ngayo, yabo. Sengawazi manje into yaseDubai ingqwele le, ngicela senze ingoma kanje kanje, iyenzeka ingoma. Awuyidedele soyilalela sokusupporta, yabo. Hayi indaba kusupportani la ngizongiseka la ukhipha ingoma ushaye 1 view after 3 years, yabo. Ngicabanga ukuthi nje bethu uma khona into oyifunayo bethi yenza nalo ongayifuni yenze. Angisho kodwa ukuthi phela lo kadayisa ngawe mhlawumbe ngani, yabo. Kodwa nje bethu ukuthi ufuna ube lokhu principal noma ufuna ukuba yini, akusho ukuthi zonke security. Ngatho mhlawumbe amathuba obuthisha mhlawumbe uyobuthola esangweni, mhlawumbe uyiqaphele lapho suyeza hayibuka isikole ngivula amasilokhu ukuthi khona umuntu ufuna ukuthisha, so ubona ufinyelela kuqala, yabo. Kanti wena uzonda security, kanti ube security kona uzokuletha lapho, yazo. Powerful. Mina ngafika esibhedlela, kusebenza esibhedlela, ngicela esibhedlela lapha, ngifuna ukuba security, kodwa ngaya esibhedlela la ngibuka onesi lapha uCheese Boy nodokotela amajazi amhlophe la entanta, yazo. Ngibuka esangweni nakha lapha mina, kodwa ngiphakathi lapha kodwa leli ngaya lapha ngaze ngafika lapha, kwaze kuvuleka ilokho indaba zokufesa, akwazi ukuthi ngifinyelele lapha, yabo. Ngikwazi ukuthi indaba yesecurity mina security ngayithanda, ngisho ngisebenza futhi ey'nkampanini lokhu ema-warehouse ukuthi kuqubula lapha, kuqula izinto lapha, kujulukwa, ngiyibonise ukuthi iy'mele nje security, yabo. Uyasibuka lapha so hey awuntshontshe lapho wena, ngisho ukuthi madoda ngiyithanda ke, yabona. Akenzi lutho mfethu, omunye uyangiqhuphuzela sengikodongeni, ngiyithanda lezi, ngiyayithanda ke lento. Ngisho sesiphuma lapha sikhuthuzwa kuthi izandla emoyeni, ngiyithanda madoda, sibakhuthuza kanje madoda, yabo. Ngiyithanda lonto le futhi lawa la ngisenza khona wangakhethiswa intombazana nomuntu esifazane ekhuthuza nje, ngithanda kakhulu madoda. Uyikhuthuza lesimame lesi, yabona. So kodwa ngagcina ngifikile ngikhona manje la sengibona ngedonke empili manje, ufuna khona ukuthi sengimile noma kanjani, sangayeka la ngifuna ukuya khona. Kodwa nje ungakhethi indlela mfethu, umuntu bese ukukhethela indlela uNkulunkulu nabakini. Wena mfethu uma ukholelwa ukuthi uphonisa ube umculi, akusho zonke security noma nyanya ucleaner noma nyanya ukhesha noma kanjani. Shokuthi usunazo into zodokotela 7 years, kodwa akusho nyanya ukhesha, yabo. Ngathi location lo mhlawumbe kubo kunodokotela, yabo. Noma mhlawumbe kwalocation lo uneziqe edlula wena, mhlawumbe uyithisha ungcono kunayo, yabo. Nje mfethu noma imiphi imisebenzi ihloniphe isecurity, kakhulu security ihloniphe nje, ulesabe. Lesabe nje, ngisho ukuthi udukile ubuza direction, buza ngokwesaba. Ungasanthi hayi manje ngidukile la, cha. Umphathi umthetho ungangazele sikubona ukuthi uyohlonipha umthetho. Cha, angazi ukuthi kufanele ngiye kanjani, ngixolisa ukuthi kuphazamise, yawo. Kahle ungathi mhlawumbe awungibingelelanga la usuhlulwa yibhenki la usubiza mina security, ngizongibiza usuxakekile. Security lihloniphe isecurity, wathi umthetho nginesira isitibe sokushaya umuntu esigunyaziwe emthethweni, ukuthi ngakubeka isandla la, ayithatha nje ukuthethwe lami. Ngisho ngishaya isigebe ngesayithini, thatha nje kufaka evenini uyobona phambili, yabona. Ngiyajatshula nje ngibonga amaphoyisa, siyabonga security usenze umsebenzi wangcono, yasilo sibhokozana nomuntu indlela yayo. Ngithi hayi nami ngiyabonga kakhulu, ngicela ukuthi mhlawumbe seniqedile ngayo, mekuvele ithuba futhi nimsondeze ngapha kuthiwa hayi kunankinga, into elula. Mina ngisho sifunde security eGoli sasigunyazwa ukuthi
ukuthola igebengu mhlawumbe police station ethizeni kuthiwa sizolethela igebengu eziwu10 la ngoba nizotrainer nje ukufundisa ukushaya umuntu ngizothi kumancane ukushaya lezi zinto punching bag ngizolethela abantu bangampela sijabula futhi kuyintokozo le ukuthi okay manje solethela igila mkhuba izoboshela nje kanje lokhu njengalezi zinto sibhonye ngoba saqala shaya iskeleton ngisiphula ngempela isikhathi lishaya size sibe kanje iskeleton ngabo nje ngikhathe ukushaya amathambo manje ngifuna into manje nomsoco into ephilayo yabo into engizoyishaya ikhale yabo kwathi hayi ke so zama ukuthi sikhwe naphansi ba police station ukuthi bende kulethwa abantu laba basendokufika babhonye ngiyathanda ukuthi nami enkampanini yami yenziwe lento leyo yabona umuntu eshaya umuntu efanele eshaya hayi ukuthi kuthiwa uzoshaya igebengu kodwa lokhu lethe lokhu izinto engawo ufuna ukuthi lethe igebengu ziningi igebengu bethu amaphoyisa alihleze eshaya singeke isidingo bethe khona ama security okay but into kanjalo kodwa mfowethu ngale okudlala mfowethu ngiyalibonga ukuthi ngifike la mfowethu igama lentazinga lekuze ngelethulwe njengengqwele hawu youth parliament yes okay Si- nangazi alikho elinye igama mhlawumbe izomngqwele elimngqwele hayi si youth parliament nje na YouTube youth parliament yes sihlangene nje la ngokufundisa sikhulumisa into eziphilayo Alright. ebantwini but ngibona nami ufaka youth parliament khona izinto ezithatha kancane mfethu mhlawumbe uthi umuntu uyivula i-broadcast yabo ecele wena yes yabo mhlawumbe ubhambe awulapha usiyabona mhlawumbe after 2 years usebiza la yabo usebiza la mhlawumbe usuyafisa ke manje uyahala uthi lo muntu lo isena ma-subscribers amangaka namhlanje sizofika igama liphakama kusenzeki so nje ngiyafisa nami ya content creator noma umuntu okubizayo ukuthi uzomlelela kulonto asuka yenza uvumele phezulu mfowethu manje uzovana indlela uvumela mhlawumbe uthi uyagibeza noma ukubili kodwa nje manje uzovana indlela uvumela ngayo ukwazi uzoseka ngoba lento lo ithatha kancane ngenzeka ukuthi yabo ngiba mhlawumbe kuthiwa lento uyiqala ngivume savuma kamnandi mase nami ngifuna usiza kwenza sokulula time mfethu ngeke awungimeme lapho content ngifuna ukukhuluma nabantu mhlawumbe khona i-album engifuna ukuyidlulisa namakhona kodwa nje ama content creator mfowethu ayeke mfowethu ukuyiphakamisa bafowethu wonke umuntu ovula into ethize mekubiza uyi-content creator qhamuka nawe ngoba phela ngesikhathi nawe ulokhu unama followers lawa akusho usunakho konke nama followers kuphela nje wena yabo so into kanjalo nje bafowethu ngiyabonga ukuthi sihloniphane kanje kodwa ngiyazi ungihlonipha ukusaba lokho ukuthi ile ndoda le security ngiyachanda lokho kuyangisebenzela ke mina ngibonile nje ngene office la ukuthi uchitha amandla utatazela ngiyakuthanda lokho futhi ngiyathanda ukuthi mengikhona umuntu eshwaqa yabo ungahlali nje izinqa zikhululeke esitulini fanele bekhona lodwa unqa liphintshekile uthi madodile lo muntu mangasebone ngiyathanda ugqoke neblue noma ugqoke isikhindi idolo sithanda kakhulu thina usuke kuvuka umunyu la kuvuka ihlevane ngithiwa sengigadla kodwa nje mfethu khulu kakhulu ngiyabonga igama lakho ngazi ukuthi uyichazile ubonga mina bhuti omdala igama lami u0 ZERO lapha ku social media uzero lona gama engijwayele ingole follow ingwele ngiyilandele ingwele kakhulu ayike ngizobheka mawuthi awungifollow mengithi anguboni follow back cha sobuya la chitha kudinga amakhamera ke la yabo kodwa nje mfethu siyabonga ngihamba nomshana nami la ngihamba nomshana nami ngihamba nonkomosi la lo nkomosi wavela kuzalo inkabi zami awavela kuzalo but uhleze ejabula ukuthi uvele kuzalo kodwa bethi ngiyayibonga inkabi zami hleze siphusha sonke mfethu izona umuntu mecabanga ngengqola ngayitshethe ingqola iyodwa yabo ngiyazi ukuthi mina phela nomngqola omkhulu ke laba ke ingcelebane kodwa nje mfethu ngiyabonga inkabi zami ziyakwazi ukuqonda isimo nomsibe isimo esengidlana naso yabo kodwa nje ngiyabonga mfethu inkomose somatekisi nomshana lensephe nayo nakilokho einkundleni umshana insephe somatekisi lo somatekisi angethi khuluma lapho ungaze kusondele kuwena konkomo somatekisi hayi siyabonga futhi siyabonga kwingqwele ikhulumile ingqwele thatha lokho ukuthathayo ukusebenzise kukuphilise youth parliament sesifikile sakhuluma let's do it again next time asiqale